Sanibonani. Emakhaya ngamakhaya lapho nilalele khona. Leli phimbo elinibingelelayo, ukhanyisile intombi yamanyanda. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami le-YouTube. Ngiyakunxusa bandla ukuthi uqhubeke nokungisaphotha ngokuthi u-like, ucommente, mese uya-subscribe-a kulo lona leli khasi ukuze lizokhula nawe mese uthole zihamba phambili njalo nsuku zonke. Nalo udaba oluvelayo njengamanje, kuvela udaba oluthinta laphayana umkhonto wesizwe osubhalele inkatha ucela ubuhlobo obuhle bokusebenzisana KwaZulu Natal, phecelezi ngolimi lwepolitiki, i-Econogen. Asazi-ke bakwethu ukuthi iyozala nkomoni kuso lesi sigungu, ukuthi izovuma yini i-IFP ukusebenzisana nabo, ingabe izoqoma yini i-IFP. Amaphuzu athe avela kule ncwadi ilawa: ukubuyiswa isithunzi samakhosi nezinduna KwaZulu Natal, kanye nakho-ke ukuqeda i-corruption, inkohlakalo KwaZulu Natal. Mina nawe ngicela sihlangane ku-comment section, ungitshela ukuthi unacabangani ngalolu daba. Eyamanyanda intombi ithi nje nibe nosuku oluhle, nisale kahle.